Ameni, haleluya bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Uyabusa uKristu Jesu bazalwane. Sizobona unogwaja bazalwane. So kuthiwa ngehlisa kancane umsindo Nkosi yami. Okay, so ngiyawehlisa umsindo bazalwane. Khona ngenze ngibaphazamise. Basebahle. Bahle bazalwane unogwaja. So bazalwane Nkosi yami ngeke ngibaphazamise. Bayadla Nkosi yami. Bazalwane inhlelo. Okay. Abazwana nomsindo abafuna ukuphazamiseka. Okay. So sayicela ungangeni mina ngoba inginomsindo ivoice yami ingaphezulu kakhulu. So yeah. Okay, okwamanje basavula kahle abazalwane khane bezovela kahle. Okay. Okay, bazalwane sizobukisa nje. Okay, bazalwane. Lento engibuka la inhle bazalwane. Hayibo. Kahle bazalwane Nkosi yami. Nkosi yami habe nabo nje bayisaba ikhamera. Kodwa nje bazalwane Nkosi yami. Vlog sisusa ama-boxes khona kuzoba kuhle ku-vlog. Oh, ku-right nalokho sami ukukhathazeka. Ubuqhubeka nje ukuze ingabe ifishane kakhulu. Haleluya bazalwane, uJesu Kristu uyabusa kuze kube phakade bazalwane. Kade ngangigcina bazalwane. Ngikhathazeke bazalwane flower lo. Unogwaja bazalwane so babuka lana so ngithi nginibonise nami lento enhle ngibuka la ekhaya labafundi. Unogwaja bethu bazalwane. Okay. Usisi wami kukhona sewubambile so uzongibonisa ke Nkosi yami. Ubuhle bonogwaja. Bazalwane inhlelo engiyibukayo Nkosi yami. So usisi wami umphethe nje omunye. Unegama sisi wami. Panicho. Bazalwane kanegama so sweet akamuhle. Namehla akhe nje umhlophe kamnandi amehla pink. Bazalwane muhle. It's fine. Yo muhle shem ngiyamthanda bazalwane muhle kanjani. Yo ngizobona nabanye bazalwane bahle bonke nje actually bonke bahle bazalwane bayathanda yakhona nabamnyama so abanye ngizobaveza ngilanga ngaphandle ngoba bazalwane angifuni ukuthi ngize ngibaphazamise baze baphume so yeah ngizobaveza nje bazalwane bahle bonke nje bahle bazalwane inhlelo engiyibuka la bazalwane inhle. Inhle bazalwane shem yazi ngathi ngalokho nje ngihlelele ngibabuka bayathuka ke bayabona ivoice yami ithanda kakhulu so bayathuka shongo nje abahle abancane labana kunama-guinea pigs onogwaja laba amancane ama-guinea pigs lawo. Okay. Akusibona onogwaja bonke. Oh, okay. Khona ama-guinea pigs ngesizulu kuthiwa ama-gwinti. Ama-gwinti? Yes. Laba bathathu ama-gwinti? No, lapha ekhoneni khona lo black yabo lo mncane ngathi yes i-guinea pig naleya. Okay. Bese unogwaja straight ke ilophethe usisi wethu bese kuba laba bathu yawona ogwaja banamadlebe amade lophiyana okunye ongathi igundane banamadlebe amafishane. Sengizobahlukanisa kanjalo azongichazela futhi ngezwa futhi siyabonga bazalwane inhle lento engiyibukayo Nkosi yami. Bayadlala abazalwane baphinde bejahane ngiyibona nje lento inhle kangaka Nkosi yami. So nje ngicela ukunqamula khona lana ke bazalwane. Yazi ku-cute kanjani lezi hayi zi-cute lezi zinto. Buka lokho kuludla kanjani iklabishi. Ke. Kodwa kuzoba ne-fight nje lapho thina amagini